Ngizothanda ukuthi ngubingelele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi lapha noSibongile endedlaminisi. Before ngihlaleke nje odabeni, ngicela ke nje mbukele ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Namuhla nguphatheleka amathiza eSibongile endedlaminisi. Before ngikumathiza ke mbukeli bengifuna ukusho ukuthi ke useason 2 kaSibongile endedlaminisi uzoqala ngazo ke lapha i29 July. Sekuseduze ke mbukeli and ke uLuyanda Zwane odlala ke indawo kaSibongile uyahamba sizoba ke noSibongile omusha. uLuyanda Zwane kuzobe kuepisode yakhe yokugcina next week ngazo ke lapha i24 July. Ngidluleke mbukeli ngihlale lapha kumathiza akheke uSibongile endedlaminisi. So Monday baveza ukuthi ke uSibongile uzoqhubekela ama design akhe baphinde baveza ukuthi ke ukwenzo uzothatha ke iside lakhe uSibongile nonjengaye naye uzosebenzisa ke lesimo sakhe uSibongile ukuze ke naye khone ukuzuza. And uyakhumbula ke mbukeli ukuthi ke unjengaye naye ke lapha uVusi banokungaboni ngasolinye. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha ku Tuesday baveza ukuthi ke ukwenzo uzotshela Sibongile ukuthi ke uzomeseka kulesikhathi ke sinzima abhekene naso and futhi ke uzobuthola ubulungiswa ngama design akhe. Baphinde baveza ukuthi ke uNomalanga benayo kwenzo bazoveza kubulili bengane yabo einkundleni zokuxhumana. Ngidluleke mbukeli ngiye lapha ku Wednesday baveza ukuthi uPhetheni noVusi bazokwazisa uSibongile ngenhloso yabo yokuthatha izinyathelo zomthetho. Baphinde baveza ukuthi ke izisebenzi naye ke lapha uwenzeni bazohlangana bepheke lapha uSis Mavis izipho beveza ukuthi ke bazomkhumbula kangakanani. Kungenzeka ukuthi uSis Mavis ehambe eyoba busy ke lapha nebusiness lakhe leyinkukhu. Yiwo ke lambukela amathiza ade ngikuphathele wona. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke ngiyazibongela.